Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination, and until such time as we find out what South Africa is doing. Ihhovisi likaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa lithela kuleli lizimisela ukuxoxisana noMengameli waseMelika uDonald Trump ngokukhathazeka nakho ngemva ukuthi esole uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba. The Government of National Unity has resolved to dedicate the next 5 years to actions that will advance 3 strategic priorities. Kubheka ukuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa abhunge ngezihloko ezifana nokudlondlobalisa umnotho umethula inkulumo yaminyaka yonke ayibhekise esizweni yokuqala ngaphansi kohulumeni wobumbano ngolwesine kusihlwa. Leading in a number of minerals that are required by today and the future. Isivule ngokusemthethweni ingqongqothela yebhunga ngezezimayini ezwenikazi iAfrika eKapa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala igama lami nginguDaud Phungula. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usemphendulile umlingani wakhe waseMelika uMengameli uDonald Trump lokuza emva kokuthi uTrump ebhale enkundleni yezokuxhumana wasola iNingizimu Afrika ngokudla umhlaba wabantu abathile waphinde wasabisa ngokuthi iMelika izonqamula imali yokuxhasa lelizwe. Umengameli Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika ibuswa ngokwentando yabantu ngaphansi komthetho ubulungiswa kanye nokulingana. Umengameli Ramaphosa uthi uhulumeni waseNingizimu Afrika awukho umhlaba asowudlile. Enkundleni yezokuxhumana iTruth Social uMengameli waseMelika uDonald Trump usole uhulumeni waseNingizimu Afrika ngokudla umhlaba wabantu abathile ngaphandle kwesinxephezelo kanye nalokho akubiza ngokuhlukunyezwa kwedlanzana labathile. Ngaphandle kokuqinisekisa lezinsolo uTrump usabise ngokuthi iMelika izonqamula uxhaso lwayo lwezemali kuleli kuze kuphothulwe uphenyo. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that. Amazwi kaTrump eza ngemuva kokuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ecikece umthetho wokubuyiselwa komhlaba ngenyanga edlule. Nokho-ke uhulumeni wakuleli uyachitha okushiwo uTrump. The recently adopted Expropriation Act is not a confiscation instrument, but a constitutionally mandated legal process that ensures public access to land in an equitable and just manner as guided by the Constitution. South Africa, like the United States of America and other countries, has always had expropriation laws that balance the need for public usage of land and the protection of rights of property owners. Kunokukhathazeka ngokuthi amazwi kaTrump angelona iqiniso angase aphazamise ubudlelwane phakathi kwalamazwe womabili. Kusenjalo umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe aliwagqiza iqaka lamazwi kaMengameli waseMelika uDonald Trump njengoba sesabise ngonqamulo uxhaso lwezemali ngemva kokuthi esole uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba. We want to make it categorically clear to the President of the USA that we are going to expropriate land without compensation and pursue legislative measures to do so, and no threat will stop us. His misinterpretation of the Expropriation Act, which is a mild and cosmetic intervention, is an assessment of a measure that is going to be pursued through the amendment of our Constitution as South Africans, and there is nothing he can do to undermine our independence. The EFF reiterates its position that we must build state capacity, build a strong agricultural and industrial nation which will not depend on the West.
Ukudlondlobala komnotho nokwakhiwa kwamathuba emisebenzi kungezinye zezinto okulindele ukuba umengameli wezwe Cyril Ramaphosa akhulume ngazo ngoLwesine njengoba ezobethule inkulumo emayelana nesimo sezwe. Enyangeni ezimbili emva kokhetho, umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wethula inkulumo yakhe eParliamente ngaphansi kohulumeni wobumbano nokuhulumeni ohlanganisa amaqembu ezombusazwe ayi-10 namaqembu ayebophezela kubantu bakuleli ngezinto ezibandakanya lokho kulandelayo. The Government of National Unity has resolved to dedicate the next 5 years to actions that will advance 3 strategic priorities. Firstly, to drive inclusive growth and job creation. Uhulumeni waphinde wayibophezela ekubekeni eqhulwini ukuthuthukiswa komnotho ngenhloso ukuthi kusizakale wonke umuntu wakuleli. We have decided to place inclusive economic growth at the center of the work of the Government of National Unity. Ramaphosa ukhulume kakhulu ngokuthuthukiswa kwengqalasizinda yakuleli wafunga wagomela ngokuthi uzoguqula izinto. We have a clear intention to turn our country into a construction site. Uhulumeni wobumbano waphinde wayibophezela ekutheni uzolungisa omasipala abangekho esimeni esihle. We will put in place systems to ensure that capable and qualified people are appointed to senior positions in municipalities and ensure independent regulation and oversight. Ngaphandle nje kwemizamo kahulumeni yokunciphisa uhlelo lokucima ngogesi, uhulumeni waphinde wayibophezela ekulwisaneni nezinto okubalwa kuzo umzwelaboya kanye nenkohlakalo. Iqalile kusene namhlanje eKapa ingqungquthela ebhunga ngezezimayini ezwenikazi eAfrika nokusengeyamashumi amathathu nomuvo. Ungqongqoshe wezamagugu ambiwayo uGwede Mantashe uthinte udaba lwestatement esenziwe ngumengameli waseMelika uDonald Trump esesabise ngokuthi elaseMelika lizogodla uxhaso lwale eningizimu Afrika uma uhulumeni eqhubeka nodaba lomthetho okubuyiselwa komhlaba. uMantashe ukhumbuze ithunywa zalomhlangano ngokuthi izwekazi Afrika linothe kakhulu kangakanani ngalokho ngamagugu ambiwayo. Uthe izimayini zalapha eningizimu Afrika kanye neAfrika jikelele ziqukethe okuningi okudingwa nangamazwe ayizikhondla khondla emhlabeni. uMantashe wexwayise ngokuthi uma umengameli waseMelika uDonald Trump eqhubeka nokwesabisa ngokugodla uxhaso eningizimu Afrika, nelakuleli kuzofanele lihoxise ukuthunyelwa komkhiqizo walo wezimayini eMelika. uTrump ufuna kubukeza umthetho osanda kuphasiswa umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngodaba lokubuyisela komhlaba. We have this standing threat that because you passed an exploration act, therefore Trump will withhold funding to South Africa. And I said, let's not mobilize Africa. Let's withhold minerals to US. That is it. If they don't give us money, let's not give them minerals. But the reality, they take our minerals, but say we're withdrawing funding. No, we have minerals in the continent, and therefore we have something that we have. We're not just beggars. uMantashe uthe umkhiqizo wegolide wehlile kakhulu kuleminyaka edlule. Noma kunjalo ugcizelele ngolokuthi izimayini zaseningizimu Afrika zinohlobo oluningi kakhulu lwamagugu ambiwayo elisazokwazi ukukhiqizwa isikhathi eside kakhulu. We discovered that a number of minerals are growing. We're leading in a number of minerals that are required by today and the future. Lo mhlangano iMining Indaba uzoze uphothule ngoLwesine. Bangaphezulu kwenkulungwane abantu abasuka eGoma lapho kuqhubeka khona udlame kulandela ukuhlasela kwamavukela mbuso iM23 asebhekiswe ngezindize eUganda. Ukuqhubeka kwalolu udlame eMpumalanga neDRC kuphoqa amasosha ingxenye yethimba lenhlangano yezizwe eligcina ukuthula kanye nezakhamuzi zaseKongo ukuba ziliflathele leliyazwe. Izisebenzi enhlangano yezizwe iUN nezikhulu zikahulumeni eCongo zibalwe kanye neqoqo labantu abaphume kwelase-Uganda ngomgqibelo bewela umngcele eKhatuna kanye neKyanita begadwe inxa zonke. Lezi zindiza ezinhlanu zithuthe abantu abangaphezulu kwenkulungwane esikhumulweni sezindiza eNtebe ngomgqibelo kwaze kwaba yisonto bebuyela enhlokodolobha eKinshasa njengoba bebalekela impi equbuke eGoma ngesonto eledlule. At the time that this
colleagues were able to cross into Kigali, not everybody left. And then at some point, it was too risky for people to leave again. Security asked everybody to stay where they are and wait. So we still have a lot of colleagues in Goma, a lot. IGoma inhlokodolobha isifundazwe sasenyakatho iKivu yathathwa amavukela ambuso M23 ngesonto ledlule kanti kunembiko ethi leli qembu selisondela edolobheni elimqoka iBukavu. Abantu abangaphezulu kwezingulungwane ezingamakhulu amathathu sebevele befudukile ezinkanjini ezingaphandle kwaleli dolobha ngenxa yodlame oluqhubekayo. Unobhala jikelele wenhlangano ezizwe Antonio Guterres kanye nezinhloko zombuso eMpumalanga neAfrika sebenxuse iM23 ukuthi yeke ukuhlasela. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Are committed to ensuring by August we deliver it, and we want to reaffirm to the people of Johannesburg that come 2025 August, the road will be functional. Imeya yomkhandlu idolobha iGoli uDada Morero uthi ukulungiswa kumgwaqo uLillian Ngoyi nowawubizwa ngoBrick uzophuthulwa ngoNcwaba wakulonyaka. Sikubingelele sikwamukela uma ngaba usanda ngena udabeni oluphambili besibika ukuthi Ihhovisi likaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa lithi elakuleli lizimisela ukuxoxisana noMengameli waseMelika uDonald Trump ngokukhathazeka nakho ngemva kokuthi esole uhulumeni wakuleli ngokudla umhlaba. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Lihlehliselo umhlazi yi-18 kuMbasa elokubulawa kukaNozinto ebafana uSenzo Meyiwa lokuza emva ukuthi ummeli womsola wesithathu nokuqala uCharles Mnisi etshela inkantolo ukuba ucela isikhathi ukuze akwazi ukuzilungiselela ukumela abasolwa bakhe uma sekuqhubeka icala. Ummeli womsola wokuqala nowesithathu Advocate Charles Mnisi utshele inkantolo namhlanje ukuthi akakulungele ukuqhubeka nokupheka ngemibuzo ufakazi wombuso uBrigadier Bongani Gininda. Umnisi ucele inkantolo kuba imnikeze esinye isikhathi ukuze makufika isikhathi sokuqhubeka kwecala abese kulungele ukumela abasolwa bakhe ngendlela efanele. As I am now, I'm not in a position to proceed, my lord, with the matter. Because I yet have to consult with Mr. Sibia. I've already come across certain sections in the record which would necessitate me approaching other witnesses as well to confirm the versions, to confirm whether there's a lot of things that I need to confirm, my lord. Ijaji Uratam Khwahleng uthi abasolwa kanye nabameli kufanele banikezwe isikhathi esanele ukuxoxisana ukuze maqhubeka ukuqhubula kwecala kungabi nazihibe. In this type of case, they need enough time to consult their attorney and advocate, and so too the attorney or advocate needs enough time to consult and prepare and consult, if necessary, with other witnesses whom he thinks their evidence has an impact with this matter. And also there's a possibility that you may bring an application for the recall of certain witnesses. Umkhohleng uthi yobe kubo bonke abathintekayo kuleli cala njengoba seliphinde laphazamiseka. Siyaqhubeka isicelo sebail sika Darren Wilken nentombi yakhe enkantolo yemantshi yaseRandburg. Laba babhekene namacala okutholakala nezithombe zezingane ezinqunu, ukuthengisa izithombe zezingane ezinqunu nokushushumbisa imali ngongemthetho. Umshushisi ephikisa isicelo sebail uthe ukukhishwa kwabo ngebail kuzophazamisa icala labo futhi ke bangase abasabise ofakazi. Where there is the likelihood that the accused, if he or she were released on bail, will attempt to evade his or her trial. Or C, where there is the likelihood that the accused, if he or she were released on bail, will attempt to influence or intimidate witnesses or to conceal or destroy evidence. Umsola wokuqala yena akasebenzi kodwa ukuxaka inkantolo kunezimali ezishisiwe ezingena kwi-account yebhanki lakhe. June 2023, 137,411 rand and 37 cents. July 2023,
244,592 rand and 71 cents. August 2023, 477,202 cents. Befaka ke isicelo sebhili batshele inkantolo ngezitatimende ukuthi angeke balifilathelela kuleli futhi abanazo izihlobo ezikwamanye amazwe. Imali abangakwazi ukuyikhokha izinkulungwane ezinhlanu zamarandi. Icala liyaqhubeka. Imeya yaseGoli uDada Morero uthi ngoNcwaba kulonyaka zizobe sezikwazi ukuhamba izimoto emgwaqeni uBree nokuwumgwaqo owaziwa kakhulu ngoLillian Ngoye enkabeni yedolobha iGoli. Lo mgwaqo waphazamiseka esikhathini esingaphezulu konyaka esedlule emva kokuba kuqhume igas kuwo. Iphathimandla zomkhandlu dolobha iGoli zithi umsebenzi wokulungisa umgwaqo senkabeni yedolobha iGoli uLillian Ngoye uzophothulwa ngoNcwaba ngonyaka ozayo. Kodwa iqinisekise ukuthi imoto zizobe seyikwazi ukuhamba kuwo lo mgwaqo ngoNcwaba kulonyaka. Sekunesikhathi esingaphezulu konyaka lo mgwaqo waphazamiseka emva kokuthi kwaqhuma igas kuwo. We are committed to ensuring by August we deliver it, and we want to reaffirm to the people of Johannesburg that come 2025 August, the road will be functional and all our motorists now can enjoy the road. Over and above is also to ensure that we unlock the economy in this particular street and in our city. Morero oyimeya eGoli uqhubeke waveza ukuthi banqume ukujuba amaphoyisa kamasipala ukuba abese endaweni ezimqoka khona enkabeni yeGoli ngenhloso yokugwema isiminyaminya. We have also decided there's an intervention. JMPD, and probably you might have seen it today, has been deployed in key centers to ensure that the push traffic, to ensure that there's no congestion, and you'll also see them in the afternoon from 4 o'clock right up to after 6, trying to push and ensure that the congestion is reduced. Ngenkathi kwenzeka umonakala emgwaqeni uBree owaziwa kakhulu ngoLillian Ngoyi kwadlula emhlabeni umuntu oyedwa kwalimala abangama48. Sidindo kuhle ngidi endabeni zeSABC. Amathimba alwa nobugebengu emphakathini kwezinye izindawo eziyingozi eThekwini anxusa ukuba anikezwe uxhaso. Abamele lamathimba bahlangene nohulumeni wasesifundazweni kwaZulu-Natal ngenhloso yokudingida lezi zingqinamba ababhekene nazo nokuthi bethole izindlela zokuqinisa ubudlelwane namaphoyisa. Lawa ngamalungu omphakathi alwisana nobugebengu emphakathini okuthi ngezinye izikhathi babeka izimpilo zabo engcupheni ukuze bavikele imiphakathi yabo. Bahlala futhi basebenza kwezinye zezindawo zedolobha eziyingozi kakhulu. eNanda kwaMashu naseMlazi yezinye zezindawo ezinamazinga phezulu obugebengu obunodlambe. Kwizibalo zokugcina zekota zobugebengu, iNanda iqophe amacala phezulu okubulala nokudlwengula esifundazweni. Yize amaphoyisa kanye nama-CPF bekhuphule imizamo yabo yokulwa nobugebengu, kodwa kusadingeka ukwesekwa okwengeziwe. Ama-CPF anxuse uhulumeni ukuba awaxhase ngezimali nokuqeqeshwa. I-challenge esibhekana nayo ukulekha ama-resources such as cars. UNdunankulu kwayithinta-ke imoto ifanele engage, kodwa iqiniso lithi iy'moto zisiza kanjani-ke? Zisiza ngokuthi siyakwazi ukusondela webhayi amaphoyisa ukuthi iy'moto incane siyaqala kwisini sikwazi ukuvimba umphakathi ukuthi ungagcini ubulala umuntu osumbambile. Ama-CPF athi ukuntuleka kwengqalasizinda okubalwa imigwaqo kanye namalamba asemgaqweni kwenza ukulwa nobugebengu kube yinselelo enkulu. UNdunankulu uMnumzane uThami Ntuli ukugcizelele ukuthi ukulwa nobugebengu ngenye yezinto ebalulekile kuhulumeni, kodwa wathi kunezingqinamba zesabelomali. Ezinye izinto ezixoxwe zabasemqoka kakhulu ukuthi abantu abasha ibona abaningi abasebugebengwini manje kufanele kubonake inhlelo ezitarget abantu abasha ezwe nje emphakathini kungagcini ngalabo basezikoleni kuphela. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini.
Bukeleza guqe izindaba zehora lokuqala sizoba nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa usale kahle.